Umaphiko ombula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Singena kulona ke uhambo kanti ke namhlanje sikhona ke isihambeli sethu Sis Maria ungakakhambula isibongo akamuhle mlayelo Khosi FM. Sawubona Sis Maria. Sawubona Sisithembeka nabalali bonke boKhosi FM. Niyaphila ma? Sigcinekile emseni nasothandweni. Amen. Sijele ngo Sis Maria ungubani, uzalwapi, ezalwa umabani, ezalelwa kuphi nendawo? uMaria ngwakakhambula isibongo ngisuka endaweni yaseStenga eNtshawini eLloyd. Ngizalwa umama uIsabel Khambule nobaba uEugene Ndabaziningi Gumede abangasekho emhlabeni. Ngikhulele endaweni yaseNtshawini eLloyd isikole ngasesikoleni. Ngizalwa abazali umama nobaba ababekade bengasebenzi bephila ngokulima ensimini nathi kwakuthi makungama weekend sihambe siyochelela aphinde futhi mase kuyisikhathi sokuvuna sikwazi ukuthi sihambe sidayisa lettuce imfino esasidayisa ngasekhaya. Ngikhula ekhaya sizalwe siba u13 ekhaya. Uma wami wathola ama firstborn amawele amantombazane nama lastborn alama mina awabafana. Ngikhule ekhaya umayo esiphilisana ngempesheni benobaba bobabili babephila sasiphila ngemali empesheni kodwa sinabazali ababesithanda kakhulu. Ngifunde laphana eLloyd amabanga phansi eLloyd Primary School, eHigh School ngaya eStenga South Secondary School sisedrobheni ngakhona. Bazalwane namanje ngaphila impilo yokukhula nje ngibe yingane kwaze kwafika la esigabeni lapho engaba khona exposed ezintweni eziningi. Sengiqala ukufunda eHigh School nabangani bami. Kwakunomngani wami esazizwana naye kade suka eGoli. Lo mngani loyo wafika wangifundisa sasizwana nje ngangihamba nama ngiqeda ukuclean uma engakabuya ensimini ngihambe ngiye khona ngiyombona. Ngangifunda ugrade 8 ngiyakhumbula. Yebo standard 6. Ngaqala ngifunda ukubhema. Bemugwayi sidlala nje siyabe Imufunyaka ngifunda standard 6 kwaku year 2000 2000 not 2000 kwaseyophela ama 90s. Yes. Ngangifunda ukubhema ke ngihlala nalo mngani wami njalo saqala ngogwayi ukufunda ukubhema kwaya ngokuya kwaba insangu. Mana-ke niwuthathaphi logwayi niwubonaphi yena umngani ufundaphi? Umngani ubuye eGoli uvela useyakwazini ukubhema. Akafunda umngani wami mina engifundayo. Bathini ekhaya mawunomngani ongafundi wena ufunda? Ekhaya umama wami ngangikhuze kusho ukuthi uma usuyingane ubone ngazi ukuthi nje uma uyangicontrola ufuna ukuthi ngiphile impilo ephile uyena. Ngaphila nabangani nalomngani lona sazwana nje uma wayengamfuni nasekhaya. Kodwa njani ekhaya bayakholwa abantu abakholwayo noma nje ekhaya ngingasho ukuthi sasisonta ngoba konke sasikwenza ngesonto sasiye esontweni kodwa futhi ngeke sibone nasekhaya kungena izangoma sasingatshelwa ke ngaleso sikhathi ovela iqhamuke sesiyazi ukuthi sesiyagcatshwa ke njengamanje. So ngisho nje ukuthi sasisonta ngoba sasonta nje sasonta. Okay. Yebo. Okusho ukuthi ekhaya wawumntwana omaziyo uNkulunkulu. Okay, all right. Ngakhula kwaya ngokuya ngaqala sengifunda standard 8. Standard 8 lapho ke ngangasalawuleki.
ngangasalawuleki uma wami usuhuqa nje isidani ugwayi sengiyabhema and ngelinye ilanga la uma wayengazi ukuthi ngiyabhema kodwa kunosuku lapha ngibamba khona ukuthi hawu umntanami ngathi useyabhema njengamanje and wathi angithi ha kuyena emlonyeni nami ngasho lapho ngiyasho nje uma ethu 2 years wayibo umntanami ugwayi and kwamphatha kabi kakhulu uma wami lokho kwamphatha kabi kakhulu uma wami ukuthi useyabhema wayekhala usuku nosuku engiyala uma wami wayumama onothando umama wayethanda ukuthi ngaso sonke isikhathi ehleze ngiyala wayengayali mina ngedwa even now umphakathi wasentshawini wayethi umebona nje isimo somuntu asondeza ingane afika amtshele nje ukuthi nje kuphilwa kanjani emhlabeni kodwa mina ngila endlini ngangakwazi ukumlalela ukuthi kuphilwa kanjani and ubaba ke yena usakhona ngaleso sikhathi ubaba washona 2008 washona 2008 wayesakhona ngalesikhathi wayesakhona yebo wayesakhona ngesikhathi ubaba wayekade egula washawa istroke wayese umuntu olele phansi vele waye umuntu olele phansi ongakwazi ukwenza lutho uma wami nje kuphela wayemile ngoba wayefunza ubaba equkulwa emasiye esikoleni obhuti bami nje labangilama ayibona babemqukula bemashintshi ingubo leza adelele nazo nganani nginamkeni aphinde futhi ambuyisele kwathi 2008 babenza obhuti bami babenza umatric ngiyakhumbula washona ubaba wami and emva kwesikhathi eside ubaba wami igula saqhubeka sangakhula sekunomanje kuphela sikhule emndenini vele ohlwempu umndeni la ngangiluka mina abantu ukuluka ngakufunda ngisamncane kakhulu and nganginalento othi mangilukile ngibuye notamatisi athi uma cha angudingi utamatisi wakho ngoba mntanami ngiyakwazi ukuthi awusebenzi pho le mali yokuthenga utamatisi uyithathaphi kwahamba isikhathi lapho ngikhumbula kahle ngangenza umatric mangenza umatric kwaku 2006 lapho ke ngaqala sengifunda khona notshwala utshwala ngikhumbula kahle kwakusanda kufika iSmirnoff Storm kuthiwa sino 6% ilapho ke ngaqala khona ngiphuza ngokutshontsha ngiphuza ngokutshontsha not akona ugoloko iSmirnoff Storm kwakuyi isider ngaqala ngayo ngiphuza ngimfihlela umaye xake ukuthi hawo lona emini ngoba ngathi ngiqeda umatric ngahlala ekhaya ngoba nganginalento ukuthi ngifuna ukuthi ngihambe ngiyozama impilo ngoba ikhaya ngangilibona ukuthi uma wami kumele hambe olimela abantu ukuze sikwazi ukuthi kube khona into engenayo ekhaya sikwazi ukudla alime ngo150 and ngakhula ibhlungu lento ngoba sasihamba wayehamba ekseni singakayi esikoleni sibuya ntambama esikoleni uma wami akakabuyi ngakhula ngilo ukuthi ma angikwazi mina ukuthi ngiqede isikole ngihambe ngiyofunda ngizohamba ngiyosebenza and ngangihlupha ngalendlela yokuthi ngaqala lapho ngangabusabuya nasekhaya ngingasabuyi nasekhaya ngihamba ngiyophuza utshwala ubusuku bonke ngibhema insangu nje ngase ngikwazi ngisho ukuyishukela ngikwazi ngisho ukulayitha yonke into nje ngikwazi ukuzenzela mina kungekho abanye abantu ababengisiza ngaphila leyo mpilo leyo yokuthi ngiphuza utshwala ngibhema uma wami kwakubhlungu wayengiyala ngaso sonke isikhathi ukuthi mntanami akusiyona impilo lo mina ngaleso sikhathi ngangibone ngazuthi uma wami uyathanda ukunginaka akasibonini lesi sikhathi esiphila kuso ngoba lesi sikhathi esiphila kuso umuntu wenza nanoma yini athanda ukuyenza isikhathi esidala lesi uma wami ayephila kuso kwakubhlungu kakhulu kuma wami wayekhala ngikhumbula kahle 2006 ngaqeda isikole senginengane umfana ngimthola ngangina 21 years ngangina 21 years ngithola ingane yomfana kodwa uma wami waba umama owayenothando owamukela ngishebonile ukuthi umntanami usonile kodwa abuka ukuthi akukho la engamlahlela khona kodwa ngaleso sikhathi mina ngangikwazi ukumshiya nengane ebusuku ngihambe ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngaso leso sikhathi ngangisebenza ukusebenzeni kwami imali yami yokuqala ngikhumbula kahle ngasebenza eWimpi ngo2007 ngaqala ukusebenza eWimpi kwasho ukuthi ngendlela engangihlaza ngayo nangendlela engangakwazi ngayo ukuhlalisana nabantu ngikhumbula kahle ukuthi umholo wami oqala ngawuthatha ngawunikeza uma wami sasakholelwa yilokho ukuthi nje umholo oqala nje usebenzayo fanele uthathe unikeze uma wakho ngamthatha ngamneza uma wanginikeza imali yokuthi ngigibele ngihambe ngemsebenzini kwaphela mhlawumbe 6 months ngalwa nenye intombazane emsebenzini ngoba ngangile ntombazane engafuni ukuthi ngiyabo omunye umuntu ngibone ngazi ukuthi nje uyabo yangijwayela lo muntu lento bedlala enye intombazane yabo nje ngangasiyona kodwa nje ngalo emsebenzini saxoshwa
Nobabili. Saxoshwa sobabili. Uba wayesephutheni phakathi. Owayesephutheni yena phela wayesho ukuthi nje akho ntombazane yena njengamdelela yabo kanti nami ngangibona ngiyintombi ngathi yebo. Hayi usisi sigcine sesilwa ke sengixoshwe emsebenzini. Mangixoshwe emsebenzini khona usisi owangasekhaya wangifunela umsebenzi esaluni eBonavista. Mengifunela umsebenzi ngaqala eBonavista kwaku 2008. Kwaku 2008 ngikhumbula kahle ngoba ubaba washona sengisebenza lapho. And ngasebenza ngangithi mangihola makuphela inyanga ngikwazi ukuthi ngangihlala neStenga Weekly kuneStenga Weekly la okuvezwa khona indalo ukuthi lokhu kushibhephi ngangithenga ngihambise ekhaya kodwa into engangihlupha ngayo kakhulu ukuthi ngangamlalela uma wami ngangifika ngishiye ngikushiyayo ngihamba and engithethisa wathi kusekufika usuku ngathi kungcono ngithethe seligcwele ngangikwazi ukuhamba ngolwesihlanu ngangihamba ngolwesihlanu ngize ngibuye ngomsomluko ngivala incingo ngivale yonke into lapho Manake Marie. Yebo. Ngibuka ukuthi ekwenzeni kwakho konke kodwa ulokhu unento ekubuyisela ekhaya. Ekwenzeni kwakho konke kodwa ulokhu ukukhumbula izifundiso zasekhaya. So kwakuthini kuwena ngalesikhathi ke usudlebeleka ngoba ngiyakubona ukuthi ekudlebelekeni kwakho kodwa still awukhohliwe ekhaya. Kwakwenze njani? Into eyayilokhu ingise ekhaya kakhulu impilo uma wami abekade ephila. So ubusibona isimo ekhaya. Bengisibona isimo ekhaya ukuthi ngiyadinga ukuthi ngikwazi ukunakekela uma wami. Ngokubheka kwakho mhlawumbe yini yakholela ekutheni uze wenze zonke lezi zinto ngabe ingcindezi yendlela okhule ngayo noma kwaba ukuganga nje? Kwakuganga ekhaya sikhuliswa umzalo nothando kwakuganga nje nokulalela abangani nokuthanda abantu ngangile nhlobo ethanda abantu nabangani ngingakwazi ukulalela uma wami ngisho ngiyala uma wami ngangakwazi ukumlalela and izikhathi zakhe lezaye ngiyala ngazi ngikhumbula kahle ukuthi wayithi ngo3 ngoba sasilala endlini eyodwa ekhaya sasizalwa kulomuzi lo yabo lofa kwamaplango akufeka amaplango bese kufakwa amatshe bese kuzofaka udaka ngaphezulu sasihlala emzini okanjalo nibangaki kulo muzi sasiba u4 mina ubhuti wami engimlamayo kuba amawele bese kuba uma nobaba yes so ngangilala ekamereni ngilala noma wami uma wami wayinakho ukuthi meke wangibona ukuthi ngiyanyakaza qala ubona ukuthi okay usevukile umntanami angikhuze umntanami akuyona indlela le akuphilwa kanjena ngikhumbula kahle wayeseneteam naye ayelokho eyisho ukuthi indaba yakho le nami ngangijwayele ukusho njalo and kwangazi ukuthi yikho phela ukuthi indlebe ivulekile kodwa ngangifisa ukuthi yabo lento ayikhulumayo ngingakwazi ukuyizwa ngayiphila leyo mpilo leyo kwaze kwaba u2011 kwaze kwaba u2011 lapho engithola khona umunye umntwana nakhona ekudlebelendekeni kwami ngafike ngabuya nje sengikhulelwe sengibuyile nami singixakile ngoba wayenesikhathi nje sokuthi athi hamba nami ngiqoqa impahla ngithi ngiyazazi ngiyasebenza ngihambe kodwa ngaso sonke isikhathi ngangazi ukuthi ngima kuyipayday yami fanele ngifakele uma imali noma ngihambe ngiyogrosa ngifike ngasestopini ngishiye bese ngiyahamba ngiyophila lempilo engiyiphilayo ngoba ngangiyibona ukuthi iyona impilo ephilwayo futhi iyona impilo engimele ngiyiphile futhi iyona impilo engiyibonayo ukuthi wonke umuntu uyayiphila futhi siya enjoya sonke ngayiphila abantwana bona unaso isikhathi sabo abantwana nginaso isikhathi sabo ngikhumbula kahle 2011 lo mncane nje uma wami wayeseqala ukubambeke segula uma egula uma wami ngangithatha ngimshiya amakhelwane uma engafuni ukuthi ingane ngiyishiye kamakhelwane ngafuna umuntu ukuthi akazogada umani ingane ekhaya and lapho ke ngavele ngawesi kakhulu ngoba uma wami into ayeyikhuluma wayithi mntanami akukho ngempela ongangenzeli khona kodwa mina ngifuna zonke lezi zinto ngifuna wena ukuthi ushintshe kwasho ukuthi nje anginaso nje isikhathi sokulalela uma waye umuntu weyitori sisimahleli yabo alinganise ukuthi kwakukhona intombazane yayihlonipha lapho ngangayihloniphi sisithembeka ngangigqoka ngangithanda into ezongiexpose umzimba ngelinye ilanga wazathi uma kube mntanami onomzimba omuhle futhi ngabe uhamba ngqunu ngendlela engangiyona kodwa futhi ngibuka ukuthi ilempilo vele ephilwayo ngaphandle kuphilwa kanje and lezi indawo engiyihambayo ukwazi ukuyihamba ngifihlile yonke into fanele ngiveze umzimba wami ngiveze even ngisho ngifake i-jean fanele ngifake i-jean kodwa ngiphakamisa amabele yabo amabele abonakale la ngaphezulu ngwafuthe yabo ukuthi yabo aglisane yebo kubonakale so ngayiphila leyo mpilo leyo
kwathi so uyasho ukuthi hey uma kubuyazi ngangibone ngazuthi uma akayiboni lento le ingoba ukhule yabo ngalezi ikhathi vele zabo lento le ngiyibona lapha uma wami ufise engathi ungamthatha ayibone nayo lempilo ukuthi impilo nayo akuyona lempilo lahleze ngitshela yona yazi sisithembe ngikhumbula kahle ukuthi kwathi ngaqala ekhaya ngathothi ngiqale ngakhe nganginakho ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi noma ngangiphila leyo mpilo kodwa kwakuba nalento ngithemba ukuthi ilento ukuthi ikhaya sikhuliswe ekhaya elinjani iyona leyo eyilokhu ngilandelisisa ukuthi nje ngibona ukuthi kufanele kube khona into engiyenzayo la ekhaya uma wami wayehola impesheni mina ngisebenza and ngikhumbula kahle ukuthi kwathi emva kweminyaka ewuthu kade ngisebenza eBonavista ngafuna kwenye isaluni okuthiwa iSecurity lapho engangizoyohamba khona ngiyoyisebenza mina lapho ufike urente istage isibuko sakho lesikhabethe lakho yonke imali iza kuwena and ngaqala ekhaya ngathenga inhlabathi ngangithenga kancane kancane ngikhumbula kahle ukuthi umuzi wasekhaya wawukekelwa yikho lento ukuthi kwenziwe ifoundation njengamanje ngendlela okwakuyiyona even ngisho isicapha sasibekwa kanje sikhishwa hayi njengamanje ngoba sekwaba nobugebengu njengaleso sikhathi ubugebengu bamngakanti ngikhumbula kahle ukuthi ngangithi mangibuya kulwesihlanu ngifike ekhaya ngikhipha imali ngimnikeza uma ngoba njengama sengiyasebenza ngikhipha imali ngiyamnikeza umayo ngithatha le ngiyithathayo ngiyahamba nami uyoza ngibone ngolwesibili ngikhumbula kahle ngelinye ilanga kwaba nengozi ngasekhaya and ngathi ngibuya Monday uma wami wayekade ekhala athi mntanami ngangibuka ngisho umakhelwane ukuthi abangibuke emehlweni mhlawumbe ophangalele lapha kule yangozi yayibhlungu kakhulu inhliziyo kama kodwa ngangenakho ngangibone ngazuthi yabo ngakhuluma nje iqiniso ukuthi ngangibone ngathi uyangicika uma ngaleso sikhathi ngibona ukuthi yazi uma ukuthi akaboni ngiyakhumbula sisithembeke ukuthi uma wagula waqhubeka lento yokugula kwakhe unyawo luya ngokuya livuvukala ngikhumbula kahle ngelinye ilanga uma wami ukuthi wathi mntanami ukuba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ngabe unginikeza amabhokisi amabili ngihambe nazo lezi ingane ngoba ngiyayibona mntanami ukuthi zizosale ihlupheke lapho kuwena lapho kumina kwangekho ukuthi uma lento ayikhuluma ngangihleze ngithi hayi uma vele uyayithandela ukukhuluma uyayithandela uma ukhuluma kodwa eneyiyalo uma wami azikho iyalo uma ayengangiyali ngazo kodwa ngangalaleli ngangenandaba nalokho akushoyo ngikhumbula kahle sisithembeke ukuthi ngakha khona la egula khona ngamqashela ngisho imoto ayithanda ke ethi nje angifuni ukuthi ungithengele nje izinto eshibhile mina baba wakho ayenginakekela khumbula kahle account yakhe ngamvulela yona ngamvulela eMiladies wahamba othatha ingubo kwasho ukuthi vele sekuyisikhathi useyayigulela uma uphathwa unyawo unanesfuba khumbula kahle ukuthi ngelinye ilanga ngimhambisa kaDokotela wayejabule nje ehleli phansi ejabule mntanami shintsha ngiyahamba mina mntanami kodwa kumina kwangingasho ukuthi ngempela uma wami uyahamba ngangibone ngazi ukuthi uma wami udlala ngami uyahamba uyapi ngithi useqalileke lo gogo nokuthanda ukukhuluma ngangiye ngisho njalo uyabona kodwa uyagula ngiyambona kodwa ukuthi uyagula and kwesinye isikhathi yabo ngikhumbula nalengane yami uma wami wathi incelise mntanami wayingasho ukuthi angincelise ngoba kumele ngincelise wayethi angincelise ngoba wayibona ukuthi ingane izoswela umama kodwa ngikhumbula kahle ukuthi ngangincelisa athi uma cha mntanami yeka ke manje yeka ukuncelisa ingane ngoba uyincelisa udoti ingane ngeke uhamba indlela zakho bese uyabuya uzoncelisa ingane uma wami ngwagula kakhulu usisi wami wafika ezovakasha ezombona ngoba basebezwile ukuthi ugula kakhulu mina ngabona kuyi-opportunity ukuthi angiphume ngihambe nami ngiyele ebafaneni ngoba nje nganginabo nje ngihambela ngiyolala yebo nabakhona uthi ngihambe nami ngiyoyiphuzela ngobuya ngiyohamba ngiyeka boyfriend nangempela ngihambe siyophuza ngibuye ngihambe ngiyeka boyfriend asala usisi wami noma and ngiyabuya sengiyabuya ekseni sengifuna ukulungisela ukuya emsebenzini nganguthanda kakhulu umsebenzi ngoba konke ngangikwenza ngangazi ukuthi fanele ngisebenze mangibuya ekseni ngifica omakhelwane bagcwele umuzi ekhaya ayibo kwenzakalana ekhaya ngibabona bazungezile nje ngingene mangithi ngimbona uma wami embhedeni akasakwazi ukukhuluma uselokho ehefuzela uyambona ukuthi khona afuna ukisho kodwa akusakhulumeki akasenawo wona amandla ngibiza iambulance ngifonela omunye usisi wangasekhaya osebenza ema-ambulancini isheshe nje ambulance izomlanda imifika ekhaya imthathe kanti nomunye ubhuti wami naye uzila akahlala ekhaya kodwa uzile njengoba ezukuthi nje
isimo sika masikho right angithatha ubhuti wami sihambe siye silandele iambulance sifike ngasestopini ime nje isikhathi eside iambulance ithi suka ihambe bese kuthiwa sibalandele masifike esibhedlele ngikhumbula kahle ukuthi bathi befika bahaga ubhuti wami mabemhaga ngabona ukuthi hayibo kwenzakalani kanti uma wami sekukhamba kwakhe emhlabeni ukuhamba kwamaye emhlabeni angifuni uqamba amanga akuzange kuze kuvuleke engqondweni yami ukuthi uma wami akasekho emhlabeni ngaqhubeka ngayiphilela lempilo ngoba ngikhumbula kahle ngangiphuma nje ekhaya ngihambe nyobhema kamakhelwane ngiphinde ngibuye kukhona abantu osisibami bonke bahlalele ukuthi uma wami afihlwe nangempela beza bonke kwafihla uma wami ngikhumbula kahle ngelanga lomncwabo ukuthi bonke ababekhona akekho wayengangikhuza ngoba wonke umuntu uma wayemtshela ukuthi uMaria uyangihlupha khulumani naye and babekhuluma Maria uyabona uma wakha usehambile ithemba lakhe alisekho njengamanje uzokwenza njani uzophila kanjani ufanele njengamanje ushintshe impilo ephilayo ukuthi uzodlula lapho ngangilokho ngibalunguza nje kwangekho sisa ngifuna uqamba amanga ngangilokho ngibalunguza nje ngimbuka yabo khona nje umama wakhuluma ngamlunguza ngacasuka ngoba ngangaboni ngangitshela ukuthi nje abazi la likubusa lalilikhulu kakhulu ngaleso sikhathi ababoni ukuthi nje sithandeka wahamba uma emhlabeni kwasala mina ekhaya obhuti wami nje wathi eqeda umatric wakhe wathi uyahamba yena uyofunda ufuna ukuba udokotela wayisho njalo ubhuti wami sasize simhleke simbize ngoDr Phil sasimhleka ngoba ngangibuka isimo esiphila ngaphansi kwaso ngibuka udokotela ngibuka ukuthi izinto eziwu2 ezihlukene la uyabo simhleka sihlekisa ngayo ekhaya kwasekuphenduka iJegen House ngoba ngase ngisele mina nezingane sengenza konke ukungcola phambi kweingane sengilanda even shona ama boyfriend amaye kwazi ukungena ekhaya sizophuza ekhaya phambi kweingane senza yonke into ngikhumbula kahle ukuthi ngahamba ngelilanga yokipita ngashiya uaunt nezingane hamba ngayokipita nenye iboyfriend isahlala naye ekhaya ngangifika njengezivakashi and obhuti bamba beke besuke beze ekhaya beze ekhaya nje sebevakashila izikole ezivaliwe mabefika ekhaya uMaria akekho and ngikhumbula kahle ukuthi baze baba nalento ukuthi mabefika eSteng into yokuqala beze saluni yami bezokwazi ukuthi bangibone ngoba bayazi ukuthi mabeke bangangibona kuyoze bahambe bagoduke bengazange beze bengibone ngayiphila leyo mpilo sisithembeka nakhona la isaluni njengamanje sengiphilela bona utshwala sesiyaphuza sekunabangani abaningi siqasha imoto siyahamba mathiwa nayi indlela iyakuphi nami ngilapho siyahamba ngikhipha imali siyahamba siyobheka impahla esizoyiqoka yazi sasike sithenga izinto sibuye ngakusasa icathulo eklebhukile ngendlela kwakudanswa ngayo kuyadanswa ke laphana kuyadanswa wawubuya isicathulo sikebhukile ubuye ekseni yazi ngangiye ngisebenze kanzima kwakusetshenzwa kuleya saluni sisebenze kanzima sisebenza uMonday angiphuzi Tuesday Wednesday Thursday angiphuzi ngibambile nayi nemali le ngiyoyifaka ebank sengiyabona nami ukuthi awu nginemali kuzofika Friday uzofika ibhubhuze yonke leyo mali leyo Friday Saturday Sunday ngiyoze ngiphindele emsebenzini mase ngibona kahle ukuthi imali iphelile angisenayo lapho ngisho imali yokugibela even ngisho ingane ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wayengenze ekhaya ngangithenga ngiyithengela ingane ngifuna ukuthi ingane zibe right no auntie futhi ngimkhokhela kungekho lutho nje okwakuhlupha kwakusele nje kuwena ukuthi ubanjwe ubhezeli bhuli ngicela ukutshela obhuti bamba ke becela abangani bami bethi nje ngicela nimkhuze kube ngicasukele khona lokho ukuthi nje nizokhuluma ngami inini eniyichuzelile impilo eniphilayo angimine ngathi philani leyo mpilo lo eniphilayo and kwakubhlungu kobhuti bami ngoba ngaze ngaphila lempilo yokuduba ikhaya ngiduba nje ngisho nosisibami ngasenaso nje isikhathi sabo sengilandelana nalo boyfriend lo manje ingane lezi bapho baba bazo ingane noma uphi babwazo anginga-assume ukuthi babili okay bapho babalingane babongane oqala sahlukana ingane ina 2 years okay babethini bona babesuke bebona inhlalo yabantwana bakho noma yazi impilo iphilayo ilempilo lo muntu othandana naye usuke ephila lempilo nawe iphilayo so nabo babe yes babe abantu nje abangenandaba bayinakela amantombazane so inini ke la
khanya khona ilight la usibona khona ukuthi hayibo shintsha gulufu ngisebenzile la kule saluni kwaphinde kwaqala leli khanda lami lihlaza ukuthi sixabane namantombazane kuze kugcine sekuliwa esaluni makuliwa esaluni umuntu owayephethe lapho wabuya wathi nje ngeke sisi wena asemaningi ama complaint engwezwayo ngawo njengamanje noma kuthiwa uyasebenza isekho into engisazoyizwa ngawe ngilalele and ngikhumbula kahle ukuthi ngaxolisa emantombazaneni mangixolisa usiswami athi ucela ukuthi ngithi mina ngiyahamba siswami ngiyofuna enye indawo engizorenta kuyona istage sala wena athi nje so kahle kahle awukazi uswele umsebenzi angaze nguswele ngiphila nje lempilo le ngiyahamba angaze nguswele uma usebenza ngezandla zakho awusoze wawuswela umsebenzi awusoze wawuswele ngoba ngisho usekhaya uyaluka nasesikoleni ngangibaluka othisha bangithathe bangihambe nabo ngiyobaluka iweekend yonke kwesinye isikhathi ngingakaqali yonke lempilo le bengikade ngiyiphila uyambona kodwa uNkulunkulu owabusisa umsebenzi wezandla zakho noma wangathi ngoba hayi anginayo indaba kaNkulunkulu uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ukhona kodwa ukuthi ubani uNkulunkulu angimazi inini ke la sekusakhona sekusa njengamanje mase ngiqala impilo yami yokuthi ngisuke kule saluni fanele ngihambe ngiye kwenye saluni ngihamba nosisi wami masifika le ndawo siyithole le ndawo esizoyirentela esizorenta nje indawo yonke kube yethu indawo mangifika kule ndawo le ngisiyilungise sasingenawo amandla kodwa sasidinga nje ukuthi nje masikwazile ukuhlala kwangena lawo ma customer seqala inkinga la ama customers engasangeni khona ngangenazi inamba zawo ama customer amaningi and le ndawo le isemkhubheni and ama customer njengamanje awasangeni la sengiyafika emsebenzini mangifika emsebenzini sekuyayifanela nje nokuthi ngifike ngilale kuze kushona ilanga ngingena umuntu bese ngisikhathi ngingena umuntu oyedwa sekuyaqala njengamanje sengiqala ukuswela njengamanje sengihanjela uanti ogada ingane ekhaya ingane ke zase lo mdala wayesefunda eprimary vele wayefunda u5 lo munye wayeqala ugrade R eprimary ngisengihanjela uanti angisakwazi ukuthenga ukudla manje endlini ngibuye emsebenzini uanti usehambile angisakwazi ukuthenga ukudla endlini angisakwazi ukwenza izinto eziningi ebengikwazi ukuzenza izingane njengamanje angisazi ukuthi ngizokwenza njani ngizophila kanjani and ingena abantu abasitshela ukuthi nani abantu babona amasaluni avulwe nje kunezinto abayisebenzisayo nathi size siqale sihambe singene inyanga sihambe sifuna uba umuntu ozosisiza esaluni ungambizi ngegama la ngempela simthola ubaba ozosisiza lapha esaluni masifika asisiza sinikeza izinto zokugquma siyaphalaza senza yonke into and lapho uyakwazi ukuqala into ongayijwayele ukuthi njengamanje usuyaqhuma njengamanje usuyaphalaza njengamanje usugcoba izinto uhamba uye emsebenzini zangasisiza ngalutho lezo zinto kakubhlungu sisithembeka ngifuna uqamba amanga ila yaqala khona kwasanga okunye umuzwa kuthiwa kwasanga okunye yaqala lapha impilo yami yashintsha abangani bami bahlehla kumina njengamanje kwasala mina ngedwa angisenamngani njengamanje angisenamali angisenamngani sengisele nosisi wami nje kuphela umuntu esasilokho esihleli naye and emsebenzini akusangeni lutho noma ngene load customer uzoncunza wenze njani ngikhumbula kahle ukuthi u100 ngangikwazi ukwenza izishebo zesonto lonke njengamanje sekufanele ngifunde ukuthi ngiyawashela izingane ngiyaphekela izingane nginaka izingane anginaso naleso sikhathi yababhlungu impilo yami ngangikhala sizanele ngangikhala njengamanje sengifuna lo luyathando lika mama uma wami lo engangikade ngingamlaleli uma wami lo ekade ekhuluma ngingamuzwa nokuthi uthini sengidinga lo luyathando lika mama sengifuna uma sengikhala ngoma ukuthi ma wawungizalelani wangizalela ukuthi uzongishiya la emhlabeni ungizalela ukukhohlwa wonke lamagama kama and yazi kunamanye amazwi ayenkeneneze endlebeni zami ayekhulunywa uma ngithi ma ukazi ungifundisa ukuthi kuzofika impilo enje empilweni yami ngizokwenza njani ngangikhala sisi imini nobusuku and njengamanje ngiyabuka ukuthi nami ngiyaphela even nasemzimbeni ngiyaphela emzimbeni ngikhumbula kahle ukuthi ngehla ngaze ngagqoka usize 32 gqoka usize 32 ekhanda ngazi ukuthi angisaphilile njengamanje sengiphila njengamanje ukuze ngiqede lesi stress esingiphethe fanele ngiphile ngokuthi ngiphuza utshwala ngibhema insangu ukuze ngikwazi ukulala ngithola ubuthongo ngikhohlwe nje ngifike ekhaya ingane ekseni ngelinye ilanga isenakho ezokudla angazi ukuthi
ukuthi ngizohlanganisa ini ngihlanganise nani ngangipheka ngishushatini sizanele ngenzela izingane kwesinye isikhathi ungabibiko la lo shati soul rest in peace ungabibiko ngangikhala ngikhumbula ngelinye ilanga ukuthi ngayivalela endlini ngakhala uyawazi ukukhala inyembezi zosizi hey lokho zizehlela ngisho ngathi uyayisula ayisuleki ngelinye ilanga kwangena usisi wami ngikhala athi kuyokusiza ngani ukukhala kuyokusiza ngani lapho ngibuka kahle ukuthi ayi ngizokwenza njani ngiyayibuka nganginjani sizanele nganginjani umlomo wami ngangazi nokuthi nginayo le party le epinki la ngendlela owumnyama ngayo endlela ngangithi mangiqhamuka ngasekhaya kwakusekwazi uMaria Muphi lodakwayo ngoba ngase ngaziwa njengesidakwa sendawo umuntu owaziwa nje ukuthi nje uyayiphuzela uyiphilela impilo yakhe akagqoki lo nangempela ngayiphila leyo mpilo leyo kwafika isikhathi la esekubhlungu khona ngingasazi ngibuka nalezi zinto esizisebenzisa iziqeda isikhathi sami kwatshwala busemnandi sekubhlungu njengamanje kwayilensangu lesengibhema njengamanje ayisangidakwa ngendlela engidakwa ngayo ngoba angisalali sengivuka nasebusuku njengamanje inkinga nazi zingihlalele 0716136667 nasey'nkundleni zokuxhumana khona sesiMaria uyazi ukuthi ngilo ngimbuka njengoba ekhuluma yonke lento ayikhulumayo ngathi ukukhuluma ngomunye umuntu ngathi akakhulumi ngaye sizoya ngapha emakethe uma ngabe ke sibuya nama voice notes akho ku 0716136667 Sabonga wesithembeka isihambeli sakho lapho khosini yazi abhlungu experience adlula kuyo usisi sengathi udadewethu nabafundi bengafunda ukuthi abazali besoye sebeyazi into ezokwenzeka ngaze wangithinta ngazathi ukhuluma nami uthembeka ibuhlungu lethi sibuka ngosisibethu nakubafowethu angisho njalo ngifuna ukugeneralize kona namhlanje ibuhlungu le experience engizwe khuluma noTholani ebuhlungu ehlenge esithembile ngiyabonga kakhulu #eshilo amen sisithembeka amazondo akacele nginibingelele lapho nosisi Maria intombi yakwaDukuza entshawini ngiyaluzwa uhambo lwakhe ngifisa sengathi sonke siyintsha singafunda ohambweni lwakhe kube nezifundo esizithathayo nanezingane zethu esizalayo uma ukuthi zilalele ukhozi njengamanje kube khona ezikufundayo ngoba lempilo lena yokungalaleli ukuba yihlo ngandlebe uyiphathe ube umhlambi kazalusile ayibuyiseli kuye kuthiwa isala kutshelwa sibona ngomopho amen ukhetho Mzobelo ayi sithembeka ya ummeli Makoso ebholweni endaweni yaseSharp ngiyamuzwa usisi uhambo ngiyaluzwa ayi bafowethu abantu bayashintsha nalesimo esikhona manje sengashintsha siyabonga sisi inkuthazo njengaka isimo sengashintsha uphuzo olungako olwenzakalayo na yonke into eyenziwa abantu abasha kusengashintsha nenhlonipho engekho kusengashintsha ibe khona hayi man ngikhuthazekile sisi angifuni ungasho amanga siyabonga kakhulu ukukhuluma nommeli wakaMakoso ebholweni laseSharp thank you Sisithembeka khuluma noBusithusi ngilada Hafrale ngiyaluzwa uhambo luka Sis Maria hey inzima lempilo mosase teenage usasemncane futhi makusase khona nabazali nje wenza noma ngabe yini hey ukusa ukubona mhla kusuka umzali yo hayi cha shem hayi Sawona Mthembeka Cele Zondo hayi ngiyaluza uhambo nosisi ohleli naye lapha estudio hayi kona kunzima shema ungabalaleli abazali ugcina usuyisola sifunde kakhulu namhlanje siyabonga sihambeli sakho ulidelwa Ncebo lweBodasile Masibhekela inkundleni zokuxhumana uthi ke lo Mazondo siyabonga ngohambo lika Sis Maria intsha izofunda okuningi kuhambo lwakhe uMaria ngani ngoba ke intsha ingene kakhulu edakamezweni nasophuzeni kweoldakayo futhi ke intsha iphumile esandleni sabazali kusho ke ubongani wakaMia esho lapha ya ezakheni kanti ke baningi Sis Maria abakubongelayo ukuthi ukwazile ukuthi uphunyuke
la ogibeni obukade ke angazi noma ngizothi ububekelwe abacuphi noma ubone obuyicuphile uqobo. Ngithema ngikhuluma nawe ngaphambi kokuthi size la gohambo. Wathi kimi uke wabuka umntwana wakho ngelinye ilanga egone kuwe kumakhazi. Wathi kanti kumnandi kanje ukuba umama ingane yakho nje ike izwe imfudumalo kamama. Yebo sizanele kwakubanda ngalelo langa siphuma enkonzweni. Ngibuka umntanami sihleli sibukela iTV kade siqeda ukudla sekade siqeda ukudla sathi siqeda ukudla sabukela iTV uhleli lana ngabuka umusa kaNkuluNkulu ngabuka umusa kaNkuluNkulu uNkulunkulu owangisizayo ngoba kuyo yonke lempilo ebengade ngiyiphila lo omdala nje wagcina uaffected some affects isimo sami sizanele some affects kakhulu kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ngiyamthemba uNkulunkulu sisithembeka ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi owakhipha mina kule mpilo lebe ngiyade ngiyiphila naye umntanami uzomkhipha kule mpilo ngoba konke akufundayo wakufunda kimi wakufunda kimi kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ngo2018 nami ngasindiswa 2018 ngasindiswa ngakhetha uJesu omunye wayexoxa ngoNkulunkulu owasiza impilo yakhe wayeyixoxela nje ngoNkulunkulu wasiza impilo yakhe kanti nami ngizothinteka ngamfuna lo nkulunkulu ngoba ngangazi ukuthi ukhona uNkulunkulu kodwa ukuthi ubani wenzani empilweni yomuntu ngangamazi uNkulunkulu ukuthi ukhona wenzani empilweni yomuntu khumbula kahle ukuthi ngayishiya zonke izinto engangiyisebenzisa nganginakho ukuthi mangilala ngithi inkosi yona impilo mina ongidalele yona lena kodwa kulwabalunye usuku uNkulunkulu wangikhulula ngathi ngiyaphuza ngelinye ilanga sasiphuza sisithembeka siphuze emsebenzini emini kwakuyisaluni ebusuku kwakuyithaveni khona eStenga ngelinye ilanga ngathi ngiyaphuza ngezwa utshwala buthi ciki enhlizweni yami ngathi yazi into ezongiyekisa utshwala ibhabhalazi and ngikhumbula kahle ngakusasa ngathi ngiyaphuza kwanqaba khona kwangavuma ngasindiswa 2018 ngisebhlungwini abantu abaningi bathi uMaria uMaria 3 months 6 months asimnika bona kodwa ukukhanya engase ngikubonile ngazi ukuthi ngifakwa amahanisi okubheka la engase ngiqonde khona uNkulunkulu wayisiza kakhulu impilo yami ngaphuma otshwaleni into eyangihlula kakhulu ugwayi ngakhonza sengubhema kodwa kwafika ngelinye ilanga ngabuka ukuthi angeke ngikwazi mina Nkosi ngikhonze wena ngiqhubeke ngibhema nalogwayi lo engubhemayo nangempela ngangena kwi-fasting for 3 days ngathi nje uNkulunkulu angisafuni kuze kube namhlanje sisithembeka angiphindanga ngabuyela ogwayini and kwakunalento othi uyabona ucasukile uyawudinga ungawuphafuza manje namanje kodwa umoya engcwele wayengibamba uyabona ngikukhumbule kodwa ngigcine nje sengibambekile ngazi nami ukuthi kanjani wayisiza impilo yami uNkulunkulu wayisiza wangisiza mina wangibonisa indlela ngashintsha even ngisho ukukhuluma ngikhumbula kahle ubhuti wami wathi engibona nje okokuqala efikile ngivakashelwa yilokho ephulula mehle ethi hayibo kwenzakalani kuwena Sidudla bangibiza ngoSidudla kwenzakalani kuwena kodwa wayesefikile uNkulunkulu empilweni yami wayishintsha sisithembeka impilo yami washintsha indlela engikhuluma ngayo washintsha indlela even ngisho ngigqoka ngayo washintsha indlela even ngisho engihambayo ngangasahambi nanoma iziphi indlela ngisho ngithi mina ngingakuphika ngase nginothando lokuyihlalela endlini nginothando nje ngishisakela iBhayibheli leli mini nobusuku ngimuzwa uNkulunkulu ekhuluma nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wangipha even ngishi ibandla lele ngikhonza kulona ngiseBethel Worship Center ngisePentecostal Holiness Church eStenga singaphansi kwaBishop noma uMbishop uMazibuko bangigona ngifika ngoba uBishop nje wayegunda emsebenzini ezwa izinto engangiyikhuluma yabo ngoba wathi ngifika nje esontweni wamangala ukuthi hayibo khona lo Maria namhlanje la wathi Maria phela abantu abayikhululelayo nje abangenandaba nokuthi kunobani kodwa wayesefikile umdala wethu uke wathi sixoxa nawe wathi lapha ya endaweni zobumnandi babeke bathi kodwa awunalo elinye igama babebuza ngoba phela babebuka ukuthi hayibo uMaria unalo elinye igama ngaze ngaba usithe ongekho ngangusithe abantu abanye nje besaba ukubiza leli gama likaMaria besaba ukubiza leli gama likaMaria uNkulunkulu usizanele wangenzela umusa namhlanje ngiphila impilo obungcwele namhlanje ngiphila impilo
yokugona abantwana bami ekhaya namhlanje ngiphila impilo yokukhonza uNkulunkulu yena yedwa ngingamcubi nalutho. Ngiya understand ukuthi njengamanje uNkulunkulu kubeke endaweni la khona usomabhizinisi manje endusebenzisa zona izandla zakho wabusisa wona lo msebenzi wezandla zakho. Injani impilo manje ekhaya obhuti bakho lo wayekade efisa ukuba udokotela kwenzakalani? Hey uprofessor manje Ujalo uNkulunkulu esimkhonzayo uProfessor Phil uDr Phil useprofessor manje ekhaya kwashintsha isimo ngoba ngisho ukuthi ngangihlala entshawini obhuti bami babethi mabefika befika sebengithola ekhaya bathi ayingeke sisi la sikwazi ukupaka kahle imoto zethu phela babengenazi imoto ngalesa sikhathi njengamanje sebenezimoto ubhuti wami athenga isite eMaland umethenga isite ngabuka ukuthi ekugcineni lo muzi lo uyohlala mina angimlekelele ubhuti wami sakhe nangempela ngamlekelela ubhuti wami uNkulunkulu wenza imangaliso yazi khona la engangiye khona bethi hey yazi uhamba uyofuna umthandazo kumfundisi wakho uthi ngikhulekela nakho ngihlupheka athi umfundisi hamba okhuleka na ukhuleka yazi kwangisebenzela ngoba nami ngangikhuleka ngaso sonke isikhathi konke uNkulunkulu wangifundisa offering itithe nganginikela nje ngayo nje every week esontweni ngayinikela even nangami ngani ngoba phela lapha eselona imali nithola week ngithola usuku nosuku yes ngithola daily bese nginebhuku lami nje ngibhalayo ukuthi mangenze u200 ngibhala u20 mangenze mhlawumbe asithi ngenze u300 ngibhala u30 rand ngiyazi sengiyahlanganisa njengamanje ngihambisa endlini kaNkulunkulu ngoba uthi niyangiphanga ngani okweshuma athi ngenisana endlini yengcebo ningilinge nibone ukuthi angiyinivulele yena amafastela ezulu thulula ibusi wayithulula ngabona ngelockdown kwakunzima kuwo wonke umuntu kodwa emsebenzini ngendlela okwakusebenzeka ngayo sasebenza ama customer engena ngaqala ibusiness lama weave kwakhona uHesto inkampani angasekhaya and mina ngangadayisi ngocash ngangithi nje uma ukhiphe uhalf waleyo mali enizobuya unginikeza uNkulunkulu wangipha ukuthi ngibathemba abantu ngithembe yena ngingathembile abantu ngithemba uNkulunkulu yebo and ngicela ukuthi isonto nesonto babelethana omunye athi nangu ngimnikeze nayo inwele njalo Friday ngangithi mangivuke ekseni efonini mangithi ngangihleka ngedwa ngibuka uNkulunkulu engangingamazi uNkulunkulu owasiza impilo yami ukuthi angikhiphe kule yampilo ngoba kwavuleka amehlo sizanele sisithembeka kwavuleka ispirit sakhe kushuthi sikhona la yes studio sikhona la kwavuleka amehlo ngavuleka amehlo ngayibuka ukuthi ngenzani yile engiyenzayo ukuqala nje ukusindiswa yazi uNkulunkulu wangisiza safika sakha waphela umuzi sasuka entshawini sayokwakha eMalende kwathi ngibuka iTransport ngisebenza esaluni and ngoba ngisebenza lapha iTransport ayingeni imize emisha yonke nje ama-site amasha lawana iTransport ayikho kahle ngathi bhuti wami kulonyaka ngeke ngizothi ukuphumula kancane last year ngifuna ukuthenga imoto and uNkulunkulu wathembeka ngoba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu ake kuthi uyavuka manje uma ngeminute yini ongayisho kuyena ngiyaxolisa ngangaboni kodwa manje sengiyabona amehla amavulekile impilo sengiyiphila manje sekuyimpilo ukuthi ngiphila ukujabulisela ukuthi ujabule ngayo ukuthi ubone umntanakho ukuthi ngoba usesendla kangcono ngangaboni kodwa njengamanje sengiyabona ngomusa kaNkulunkulu ngiphila kamnandi ngikhonza uNkulunkulu ayikho into emnandi njengokukhonza uNkulunkulu wonke abantwana bami abantwana bami into engifisa bayazi ukuthi kuneyindlela ezibukeka zizinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sazo zingukufa akuwona wonke umuntu oyothola umusa yikho ngeke ngisho nabanye ngibatshelayo abasecwile kukho ngithi shintsha nqusa uNkulunkulu wenza izinto ezingenzeki namhlanje ngifree namhlanje sisithembeka even ngisho umuntu wesilisa ngiyintombi ephila noJesu nganikela even ngisho nangomzimba wami kuye ngikhumbula kahle ukuthi ngafika ngilimele even nasebusweni ubuso bami babuyinto eyayingachazeki kodwa ngathi ngifika kuyena wangihlanza igazi lika Jesu nakuso lesisikhathi lisamhlanza umuntu lisakhuluma okungcono kunokukhulunywa igazi lika Abel likhuluma ukuphila phezulu kwempilo yomuntu nakuso lesisikhathi usawuye uthi akazelanga abalungileyo kepha uzela izona ukuthi
ukuthi ikwazi ukuthi iphenduke. Sis Maria, ngiyazi ukuthi baningi njalo siyayithola izicelo la zemkhule kwabazali abantwana babo babambekile ezidakamizweni. Ngiyazi futhi ukuthi abaningi bazofisa ukukhuluma nawe, bazi ukuthi ukwenze kanjani, uyeke kanjani ngoba ngiyazi ukuthi nakuwena kuvelanga kwaba ukuthi uyasindiswa namhlanje kulula usuzuyabona kwabanzima kwathatha isikhathi njengoba ushilo ukuthi wawuye enkonzweni yebo kodwa still ugwaye wangayekeki. Kukhona laba kwazi ukuthi bakuthole khona? Bangangithola ocingweni lami. Okay. Inamba yami ithi 063 10 399 12. Ngiyathanda futhi 063 10 399 12 einkundleni zokuxhumana. Ngiyatholakala futhi ku Facebook nguNokuthula Maria Khambule. Yebo, ngiyatholakala na ku TikTok ngumaka Jesu. Ungiqede kabi bawuthi zayixakeka impictures zakho. Zayixakeka namanje ngendlela abantu abajabula ngayo. Yazi kwesinye isikhathi uyabona ukuthi ujatshulelwa abantu kudlula wena athi umuntu ungamiyeki lo nkulunkulu wakho. Mina ngiyakujabulela. Ungamiyeki lo nkulunkulu wakho. Uyisizile kakhulu impilo yami ukungifundisa impilo engcwele. Ungifundisa ukuya kuye ngiyoguqa kuye. Ngiye ngithi wangakhela ikhona. Leli khona engizothi njalo makufika izimo ngigijimele kulo. Khumbula kahle ngisindiswa ngathi nje mawami lala uphumule ngoba ngangikhala ngayi ngathi sengithola umduduzi. Sengithola uJesu osindisa umuntu uyisindisile yami impilo. Namanje ngingasho njalo kuwo wonke umuntu nakubo bonke abalaleli ukuthi uJesu khona. Uyamsindisa umuntu, udinga ukuthi uvume ngomlomo wakho ukholwe ngenhliziyo ukuthi wavuswa kwabafileyo. Ususindisiwe nakuso lesi sikhathi umoya oyingcwele uyasiza kakhulu nasendleleni yethu. Zikhona izimo kuya kube nzima. Ngiyengikhale minyembezi kodwa ngijabulela ukuthi ngikhale endaweni eright. Ngikhale endaweni eright angikhali la kuzothiwa khona hawu nange qhamuka uMaria bangibalekele ngenxa ukuthi ngihleze ngikhale ebantwini. Kumnandi ukukhala kuNkulunkulu ngoba kunenduduzo. Usho njalo uthi ngiseduze kwaba inhliziyo ezaphukileyo. Wayisize yami impilo engingakusho kubalaleli neyakhe impilo engayisiza nakuso lesi sikhathi. Leli gazi laphala leCalvary lalingaphalaleli mina ngedwa. Laliphalalela mina nawe ukuthi sikwazi ukuthi sithole indawo yokucasha. Sicashe kuye. Siyabonga kakhulu Sis Maria. Yebo. uNkulunkulu abe nawe gcwale kuchichime zonke izinto oyifisayo empilweni zenzeke nabantwana bakho kwangathi bangakhula kahle ma. Ngiyabonga kakhulu sisithembeka. Kunjalo ke Mlelo Khosi FM silibamba lapho uhambo noNkulunkulu namhlanje. Nawe mangabe ufisa ukuthi uzohlala kusona lesi sihlalo email address yethu itizondo@sabc.co.za. kanti ke lolu hlelo futhi lizotholakala ku Khosi FM TV. Zikhona nazo zonke ezinye indlela sezibe khona zohambo basuke bekhona na kanjani ke umlekeleli kanjalo ke futhi noSibu besithwebulela la ukuthi ke wena mlayeli ekhaya ukwazi ukuthi uyithole lezi inhlelo. Download futhi abese ke uyazibuka ushare futhi nabanye.